Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando esikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. There's no country in the world that should have an influx of foreigners where there's places that South Africans are not made to feel like they are parts of that country. It's our country, but these places are becoming areas that are huge on criminal activities, and even our own government has allowed it to just go on as if it's a normal thing to have such places. So today we want to make sure that we remind government, we remind the people living in those areas that this is South Africa and South Africa belongs to South Africans. Uhulumeni wethu mayengaboni ukuthi abantu base South Africa ba fed up ngeke aphinda abone. Einsukwini ezedlule uJacinta Ngobese Zuma uthe ucela abantu baphelele ngobuningi bawo bazothatha imarch eye point ngoba kunama building ahijackwe abantu abangama illegal immigrants. Nalento eyenzeka lapho bepoint indawo edumile kwabahlala eThekwini bayazi ukuthi indawo indawo edumile indawo ethengisa idakamizwa kube khona nosisa abathengisana ngomzimba epoint. Manje ke bethi abantu base South Africa basukume bayolwela izwe labo. Apha kunenye imarch ehlelwayo futhi ezobe ngomhla ka17 kuNovember lapho kuyobe kukhulunywa khona ngodaba le-rand manipulation. Angaze ngenze video ngalolo daba and angifuni ukuyiqala kule video yamanje ngoba izosuka ngithatha isikhathi eside. Abantu ke basabelile ngempela kulomlayezo uJacinta awukhiphile baphuma ngobuningi babo. Ngisho ukuthi ke uhulumeni wase South Africa engaboni ukuthi abantu base South Africa ba fed up ngeke aphinda abone. Lokhu bafuna kumkhombisa ukuthi iSouth Africa isithathe esinye isigaba manje. Uthe ufikile Mbalula ayikhuluma noDr Mbuyiseni Ndlovu wathi amaphoyisa engawenza umsebenzi wawo abantu base South Africa bazozithathela bona umthetho ezandleni zabo. Home Affairs mayingawenza umsebenzi wayo yingakho kuvela ama-organization anjengo March and March, iDudula, MK Labour Desk basukuma abantu bayixhase ngoba labantu efuna benza umsebenzi wabo abawenzi. So inkinga le efuneka uhulumeni wethu ayisukumele. Ngicela ukucaphunela ivideo kodwa sengake ngakhuluma ngayo uze ukuthi wathi noma Ngobese bese sikhuluma ngamavideo namuhla. South Africans. Angazi ngempela ukuthi yini enye umuntu ekumele ayisho o ayenze ukuze nivuke nibone isimo esikusona njengamanje. Nisuke la enhleli khona phansi nivuke nilwele izwe lenu, nilele ikusasa lezingane zenu. Ngoba ngifuna ukunipendela isithombe sokuthi njengoba nihleli nje nina nilibe lokudansa nilibe lokugroova, ngeke nize nibabone labantu bokufika bebhizi bephuza bebhizi bedla ama-drugs. Kunalokho ama-drugs bazowadayisela nina badayisela ingane zethu. Kunalokho ngeke bebebhizi bona ngama-weekend amakhulu. Angithi uyabona iy'tolo zabo ukuthi zihlale zivuliwe ngaso sonke isikhathi badayisela babadayisela nina. Umnotho obalo umnotho wenu kodwa uyaphi imali zakhona ziya kwamanye amazwe. Angisazi ukuthi yini le ezovusa abantu base South Africa ukuthi babone ukuthi mebecabanga when you look around you yonke into ithathwa abantu bokufika. Izikole gcwele ba ingane zabantu bokufika. Ezenu niyakhala azinasi space. Kodwa ezabo ziya prioritize ukuthiwa kufanele ithole ispace. Emaklinikhi ezibhedlela inini eninganayo medication iyahamba kodwa iyawela emngcele nihlale niyibona beyithola la ngaphandle. Nihlale kodwa nithule ningasho lutho. Nihlale futhi nithule ningasho lutho nibone imisebenzi la ekudayisa khona la ekudayisa emgwaqeni sekudayisa abantu bokufika abathungayo oba abantu bokufika. Ngeke ngidlale le video ngoba sengake ngayidlala ngaphambilini kodwa wayazisa abantu ukuthi ngalolu suku namhlanje ngomhla ka7 kuzobe kunemarch eThekwini. Abantu abaphume ngobuningi babo bezobeseka kulolu hambo futhi abantu base South Africa baclaim izwe labo back. Baphumile ke abantu, ngicela ubone la. What would you advise? Ingane ehlele emakhaya abasukume bonke abantu
bayilwele lento iyadinga ukuba sisukume sonke izwi lizoba namandla kuzwakale mase baningi futhi nje ngathi sibancane yazi angidelile hayi angidelile bapha abantu Sikubonge ma. ngoba i-TikTok isitshelile so nami ngugogo nje I'm one of the TikTokers isiyile TikTok yeah Economies and manipulation shutdown nama-bank. November 17 Yes. so besikhona Siyabonga ma. Siyabonga ukusilwela. We thank you so much. Izukuphawula kakhulu mina ngizolonga ngikufakela ama-video nje. Ngizolonga ngikufakela ama-video ngikuthathe ngikubeke. Ole yona live. Nawe ngapha thina singa. Zole Gqonqa. Zole former SRC president waseMangosuthu. Zole Mthiya Sotshikazi olapho kaNdaba. Zole ndoda emhlophe. Wasilovo, ibe imali ye-province wena, nje imali yeqembu. Nangu Silovo, nangu Silovo. Ngazi wenzeni lapha ku-Youth League e-province, uyacova, ngeni khulumeni naye nangu la. Siyabonga. Ujabuse nje. Iwona amakwelekwele lawana. Besaqoqana ukuze bezothatha uhambo lwabo lephoyinti. Batheke uma behamba sebeya khona. Abantu laba abangabokufika noma abangabase Nigeria base beya reactor babathela ngopende ngicela ubone la. Bukani point basenze njani bukani guys bukani waza la waza sotshengisa ama points was Ngiyabona into abayenza kubantu ngiyabona into abayenza kubantu Hayi kusho ukuthini ukuthi osabayo emuva ngitshela abantu bathi uthi ngemuva yini loyishoyo wena isho ukuthini lento eshoyo ukuthi uzongitshela ukuthi umuntu osabayo yaphezulu kusho ukuthini ukuthi abantu bathelwa ngoparish uyabheda wena lento eshoyo uyabheda kusho ukuthi abantu bathelwa ngoparish ukuthi asithi abayasabayo bemuva uyabhedela wena uyabheda wena sho njalo ho wena sho njalo ufanele lo sisuba wena sibanjani wena sibanjani akuset man Sama. Oh. Nisaba makwerekwere nisishayeza namakwerekwere nina la. Usukuthini ukuthi abakhaya. Tamasenja. Ho. Yingane leshole entsha. Ho. Usukuthini methu umuntu akathelo kanje ngoba nakuse uthi the reason bethelwa ingoba bathi mina ngithela osabaya ka emuva yini le ngishoyo udotwani lo shoyo le police ngijwayeza masimba ngicela nibuke le police nibukeni uzongibuza uzongitshela ukuthi mina musongiphusha kanjani musongiphusha ungangithinti mina hawu mase ukhulumela udoti bese uzongipho hawu ujika uthi lo uthi thina ithina sibaprovokile ngoba mina ngithe osabaya ke kusho wena man hawu musuqamba manga kusho wena hawu nangu umuntu eqamba manga la doti nje amaphoyisa ubheke le phoyisa lizositshela ukuthi ithina siprovoke amazayizayi uthi thina sibaprovokile nangu uzothi abantu abathelwa ngopende ngoba ithina sibaprovokile sidakelwa la
Hawu. Buka abantu banjani, buka abantu banjani, buka. Buka abantu banjani, buka. Sijwayela amasimba. Buka abantu banjani. Babathela ngetinasi la ePoint. Babathela ngetinasi la. Sijwayela kabi lezinja. Hawu. Basijwayela amasimba labo. Basijwayela amasimba. We're pleasing all the South Africans abakhona la eThekwini. Basijwayela manje base la. Basijwayela Bonke akhona la. Akaza lezinja la ekhona la. Manje sihlanganele uhlangane. Sisi lo thelwa ngazi noma ngopende noma ngani lemnyama kanye nabanye abathelele kuthiwa baye esibhedlela. Laba abanye basale baqhubeke njengoba ubonile ukuthi amaphoyisa react kanjani. Bamzakwethu it is Durban Network uPoint Road la sikhona uyihlanganisile kuMangoveso Zuma uJacinta namhlanje into kade lokuyikhuluma over via social media bona wonke ama platforms igcine seyenzakele namhlanje mhlawumbe awusithatha usibeke ngosuku la namhlanje nama proceedings akhe. I think usuku namhlanje libe usuku namhlanje. It could have been better from amaphoyisa ethu ngoba ayasiphoqa amaphoyisa ngaso sonke isikhathi. Angineme nje neze na ngamaphoyisa angineme and I don't know ukuthi singenza kanjani ukuthi kube khona situation la iSAPS itself iyazicleana yona ikhiphe lamaphoyisa abolile usala amaphoyisa right because nanamhlanje siwabonile ahlule ngisho nokufihla you know ukuthi abavikelile labantu you know ahlule ngisho nokuyibamba and akukho right asikwazi ukufezweni ufile ngazi ukuthi wena or wrong for ukuzama ukulungisa into wrong ufana ngabe ibona bayilungisayo so hayi singeke sidinga into yamaphoyisa ibhewe kabusha abantu baphuma emakhaya bethi bafuna ukuba amaphoyisa ngoba befuna ukuseva and protect the republic mase befika lapha yana bese bethatha imali bathatha ama bribe babe igebengu nabo yabo ufuna ube isigebengu mawufuna ube phoyisa ibe phoyisa akwazi ukuthi ube part nendawo khetho kodwa so sikhathela amaphoyisa ayigebengu yonke indawo khala ngento eyodwa amaphoyisa ayigebengu so siyacela ke nohulumeni nawo nje ngoba angazi umuthi unjena nje awukuyithatha serious lento amaphoyisa ngoba ngeke size sikwazi ukulungisa lesimo amaphoyisa angalungile Qinisweni lilonke ambalwa amaphoyisa angena esiphoyiseni ngoba efuna ukuseva ambalwa amaphoyisa amaningi akhona ila wabona ithuba lokuthi one imisebenzi ayikho ngakho ke ukungena emaphoyiseni kuumsebenzi omuhle ozokwazi ukusebenza uzuphume ngempesheni okwesibili motivate into eyiningi kabi uvela wabona ukuthi amaphoyisa enza imali eningi kabi ngoba ngosuku amaphoyisa ayakwazi ukuhlanganisa 1000 rand nje makuthiwa avimbe imoto within 2 hours ngokuthatha nje ama20 rand nemali abayithatha ama bribes mawucabanga ama case amakhulu lawa ama drugs nabo labantu abahijack ama buildings uma ngathiwa nje nami ngiyiphoyisa aya ngikhola ukuthi bengingafana no General Mkhwanazi nami nje kube ngiyiphoyisa ngabe bayagwaza strong labantu ngabe bagwaza strong ngikwazi ukubavikela. We had police who are not protecting South Africans, who had people from these flats who are throwing things at them and hitting them with things that have acid. We called the police. I personally called the police and said, please can you attend to those people because they are busy throwing things at us. And the response that I got from the policeman was that it's our fault because we provoked him. He literally said this to me in my face.
And when I asked him, what do you mean that we provoked them? He said that because you said those who are not scared must come to the front. I'm like, what is provocative about that? So before we even got to the police station, policemen are already showing signs of what we already know that they're doing, which is favoring people who are not from South Africa because they are getting money from them. We've got videos from some of our members who have seen police vans going in town collecting money from these Somalian shops and all of that. Because we know that by law, a person who's not from South Africa cannot just open a shop here. Most of these shops are not compliant. Most of these buildings are not compliant. Not even most, like 80, if not 90% of them are not compliant. 80% of these shops have been closed today. Actually, all of them have been closed because they belong to people who are not supposed to be here. So that tells you that the police, instead of doing their job, they're busy trying to protect these people because they know that they are benefiting from them. And we are tired. That's why we're here today, to send a strong message that we can't have places like Point, where it's a norm that people just sell drugs in broad daylight. Like it's normal, you know? It's normal for people here to come and hijack a building and evacuate and evict people any way that they want because they are foreigners and they're paying the police. We are tired of this place being called Nigeria. We don't have a Nigeria in South Africa. Angizokucaphunela inkulumo yakhe uJacinta sekhuluma nomphakathi ngoba la ube addressa ama members emedia. Kodwa ke lento ayishoyo uyibonile kwivideo. Ngikulethelwe na kwivideo eyokhuluma nephoyisa lamphendula kabi. Yonke lento leyenzekile uyibonile. Yingakho ngithi abantu base South Africa sekufike la bakhathala khona manje lapho sebesukuma bona bethi siyalwela izwe lethu. iDudula izolo, Operation Dudula izolo bibiza media briefing lapha abasho khona ukuthi hayi ijudgment le bayibona futhi bazo appeal ngathi bayifakile isicelo seappeal namuhla. Bazo appeala le ndaba le ephumela lapha le judgment ephumile. Kodwa bona bazobe bengayekile ukwenza umsebenzi wabo. Ngeke baze bayeke basho njalo. And ngibona umphakathi waseMamelodi sesakhuluma ngawo izolo. Phakathi waseMamelodi unele wabona ukuthi iDudula sekuphume i-judgment ethi ayivumelekile wavela wasukuma umphakathi hayi ngenza iphutha nje eMamelodi wasesoshanguve. Ngenza iphutha ngathi waseMamelodi wasesoshanguve. Wathi cha ngeke bazosukuma bona njengamalungu omphakathi bayozivimbela bona ngoba leli yizwe labo. Yizwe la sesifike kuleso sigaba manje South Africa. Athi ngicaphunela uMangobe bese siyayivala le video. Niphathiswa kwabantu abacabangela ikusasa ngoba kwalezi ingane zenu nazo sobehlala la eSouth Africa nathi. Angeke kube neshow ukuthi yona ngeke iziwanje ama drugs lawo avumelayo. Bese siyaphinde sacela bandla izinkantolo zethu nazo. Ngithuwe kabi mangibuka i-report leshiyo ubunqwango la ukuthi inkantolo zethu khona inqwaba yabantu bokufika. Unyaka kanjani umuntu ofika inkantolo yakho edecide imithetho yezwe lakho? Ukwenza kanjani lokho? Uba noyenza leyo nto kuthiwa usuku umuntu le eZimbabwe uzophatha isikhundla kwi-Department of Labour or emajajini or abe isikhulu or aphathe i-constitution. Izoshintsha kanjani i-constitution yethu mayiphethwe yibona futhi nabantu esiphila ngabo? Shuthi sisebenzele emuva phela lapho, sisebenzele emuva ngempela. Siphinde sikhale futhi bakithi sikhale ngomasipala nawo ukhona. Umasipala unalento ekuthiwa ama-bylaws. Ama-bylaws abo awavumi ukuthi kufanele ngabe khona izinto ezenzakalayo njengobantu bafike bezo-hijack ama-building kuthiwa bahleli nje. Yabo? Kunemithetho eminingi umasipala kufanele ngabe uya-uphold. Lapha ePoint kufanele ngabe kunje sinomasipala thina. Uyabona nje ukuthi kahle nithatha abantu abanganendaba nezwe lethu nizothi abazohlala nilindeleni ngoba vele basiyuze bese bayagoduka. Thina-ke sisale njani nilokhu nithi yabo ayikho into ebuhlungu njengalento yokulokhu sikhunjuza ukuthi i-South Africa is for all who live in it. South Africa is for all who live in it. Kodwa phela aqala ama-South Africans kuqala. Bese kuza abantu abala ngomthetho ngoba siyabazi ukuthi ngobani. Ningahambe
engathi ngayiposta ku-social media. Ngithi mina khiphana amafoni nikushoot. Ngithi mina kuyikhulu zonke zakuhulumeni yilabo abahlala emaphalamende abanama-blue lights abaney'ngane lezi ey'landwayo ey'provide ama-security engafani ney'ngane lezi zethu. Anike nithathe usuku olulodwa niphume emotweni zenu niphume ngekho ama-security ningagadiwe bese niyawokha nina ephoyinti, niwokhe nina edrobheni, niwokhe nina nje uyihambele wedwa ungene la othi wena abantu abase-South Africa baphile khona zonke iy'nsuku sibone ukuthi uzosurvive yini. Ngeke basurvive, bazobabamba inkunzi ngoba indawo lezi ezingekho safe. La iGoli sinazo indawo enjalo njengako Hillbrow, kuyaziwa. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngigibela itaxi, angisazi noma ngangiya esentini na, gibela itaxi ngihleli ngasefasitereni, sengikhipha ifoni uthi omunye mama, mntanami ngicela uvale iwindi sidlule nje Hillbrow ngoba bangayithatha khona la efasitereni, izoma nje robotini imoto bayihluthe telefoni yakho emini. Lapha mawuhamba emini ufune ukuzigade ngoba ungabanjwa nenkunzi emini. Ngisho nje la iGoli hayi kude. eThekwini ke zidumile lezi ndawo ziyaziwa. Akhona amavideo la sibona khona abantu bekinya abanye kabuhlungu ngabe bathathela into zabo. So ingakho ke ngikwazisa ukuthi kwenzakalani, kodwa uhulumeni wethu ufuna ubone ukuthi abantu base South Africa ikakhulukazi intsha, bese kusasa kuthiwa intsha yase South Africa ayiphumi ukuyovota. Yiphi into ezo motivate intsha ukuthi ayiphumi iyovota? Ngoba lo hulumeni labantu abavotelwe efana ngabe benza izinto zibe ngcono, bahleli lapha eParliament bakhuluma bese eParliament, uma kwenzeka izinto abasondeli kubantu. I-reality ephilwa ngabantu base South Africa labantu abakhulumeni abayiboni. Nayi nesupport esiyibongayo, siyambona noKenny Kunene ukhona, vele ke babe campaign abethi abahambe, wayisho njalo uGating athi abahambe esho njalo. Nimbonela uKenny Kunene, ngambona uPhakela Umthakathi, baningi abantu abakhona, khona ama-member Operation Dudula, khona ama-member we-MK abebephumile lapha ya beyo support ngoba bethi izwe leli elethu. Futhi ke baqinisile mabethi izwe leli lethu ngoba asinalo thina elinye ekhaya. Uma ngase kumosheka iSouth Africa 14 so baleka siyephi? Bangcono abaseZimbabwe bama ngase konakala iSouth Africa bazobuyela ezweni lakubo. Kodwa mina nawe asinayo enye indawo, iyona khaya leli. Ingakho ke ubona lo yagogo loya ekhetha ukuphuma wathi yolwela ikusasa labazukulu bakhe, ngoba uma kulungisa imo namuhla ikusasa lizobe lingcono. Futhi ikusasa iqala namuhla. Mawuhlelela ikusasa ufuna ulihlelele namuhla ukuze ikusasa liqhakaza. Sizoloku silibheka lolu daba. Ikhona nemashi enkulu ezayo ngomhla ka-17 kuNovember. Sinethemba nayo ukuthi izosupportwa kanje, futhi bathi bayenze bayibenga amabomu ukuthi bayibenga ngomhla ka-17 ngoba ngomhla ka-20 kuqala i-G20. Manje bafuna ukuthi inyakazise ikhulu zibone ukuthi uma bangaba-attend izophazamiseka i-G20. Ngempela nje lokho abakufuni. Akuyona into abangayijabulela ukuthi kungasuka icukuthwane nabangani babo besukele emazweni beze la bese kuphazamiseka umcimbi lo abeze ngawo. Nabantu abahlela le mashi bayihlele kahle. Ngicela ukuze ukuphala kwakho la comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani ngale kwalokho. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.